Ngibingelele ngane zakwethu ngokukhulu nje ukuzithoba kunina njengabathandi nabalaleli bomculo wethu. Ngithi angizibongele namhlanje le ngoma ethi savele sahlukana seniyithathe nayibeka ku-4 million views ku-YouTube. Ngiyabonga kakhulu, ningadinwa nanini nanini. Bantu falabo uManeli Sikhuzayo, uMr Magic Fingers usho kanjalo uKhuzani mayesembongela uma eseyithinta-ke intambo laphana seyiklwebha ubanike ufalayo right la ucelebrate ingoma yakhe ethi savele sahlukana featuring uSney. Ingoma ikiphi i-album ethi into engidinayo. Album yaphuma ngeyi-13 zikaNovember 2025 last year, sishaya u-4 million okuyi-record-ke leli ukuthi yena alenzeke. Iy'ngoma zenza kahle kakhulu bafowethu, o-4 million sezibasha nje kalula. Kuthe kusekanjalo uFalapho waphinde wabuya futhi ezobonga futhi enimenzele khona emsebenzini wakhe, wathi sanibonani ekuseni. Cha, akukuningi nje ngane zakwethu, namhlanje sewukubonga nje. Namhlanje nangivusa nge-million elishasha kule ngoma ethi anokhetha kahle. Ngiyabonga kakhulu bafowethu. Waphinde wathi ningadinwa futhi ningaphelelwa uthando lomculo wami. Waphinde waku-eda lokho wathi nanini nanini ningeseke. Ngiyabonga wasefana nama-emoji okuxhawula laphana ukubonga nje ukuthi yena nimeseke. Iyona into esifuna ukuyibona-ke kubalandeli bakaMaskandi-ke beseka amaciko. Lokho esikujabulelayo esikubona-ke kubaculi berecognize ukuthi yena u-streamer kubaluleke kangakanani uma bekwenza and bayakubonga and futhi bayakubona ukuthi yena bayastream abafowethu osisi kanjalo kanjalo. So umsebenzi kaFalapho uhamba kahle. Enye iy'ngoma zakhe yajika laphana ku-number 2 kuma-trending songs laphayana ku-YouTube. Niyazi ukuthi laphana ku-YouTube kwakuminyene utshumo ngoNovember nangoDisemba early okunzima kakhulu. So abantu abaningi bayajika lapho ku-position 2. So ngokuzayo siyathemba ukuthi mhlawumbe abantu bombeka laphana-ke ku-number 1 ngoba uFalapho useyideserve izinto ey'njengalezo. Sinesikhathi eside emculweni, umculo wakhe ekhulumela kunama platinum or kunama gold plug akhona umculo wakhe, especially i-album agcine ukuyikhipha ya last year ethi Nyuka Endala. So umsebenzi wakhe ekhulumela abantu bayakwazi lokho, kodwa-ke ebesifuna ukuveza-ke ilokho engenza ukuthi umsebenzi wakhe uhamba kahle. Ilama million lokhu no-eda laphana-ke no-eda-ke egameni lakhe ku-album yakhe yakamuva ethi into engidinayo. Bekuyilokho engenza ukuthi sifuna ukukuveza njengamanje-ke sizobuya ngelinye ilanga sizokhuluma ngomsebenzi-ke othinta uMaskandi-ke khona la kwi-channel eniyithandayo, Into Fast TV. Nisale kahle.